Kwake kwafika engqondweni yakho yini ukuthi mhlawumbe ukuchuma, ingcebo, ubudlelwane bothando, ngisho namathuba abonakala evela ngokungalindelekile ezimpilweni zabantu abathile, akuyona nje inhlanhla? Kuthiwani uma ngikutshela ukuthi kukhona imvamisa ekhethekile ekwazi ukuvala zonke izindlela, nokuthi usuvele uyisakaza ngaso lesi sikhathi, noma ngabe ungazi? Kuzwakala kukholakala kancane, akunjalo? Nokho, kuthiwani uma kungakho impela abantu abaningi abangafinyeleli imigomo yabo? Ngoba bazama ukushintsha izimpilo zabo ngaphandle kokuguqula kuqala imvamisa eyidala. Eminyakeni edlule, ngangidonsa kanzima, ngigcwele izikweletu, ngisebenza imisebenzi engikhokhela kancane, futhi ngilahlekile impela. Nokho, ushintsho olukhulu emandleni ami, inqubo eyaqala ekujuleni kwami, yaguqula ngokuphelele yonke into engiyiyo. Futhi yilokho engifuna ukukhuluma nawe ngakho njengamanje. Konke kunamandla, ngaphandle kokukhetha. Lokhu akuyona into nje eshiwoyo, kuwumthetho wendawo yonke. Yonke into, yonke imibono, yonke imizwa idlidliza ngemvamisa ethile. Isihlalo ohlezi kusona siyanyakaza, umoya ophefumulayo uyashaya, nawe kanjalo. Okuhlukanisa idwala esitshalweni noma umuzwa wothando kowentukuthelo kulele nje emvamiseni lapho ngamunye ehambelana khona. Le migomo inquma ukwakheka, ukuthungwa, nolwazi. Futhi lonke ubukhona bakho, yonke iminingwane encane yabo, idalwa yile mvamisa engapheli yamandla owasakazayo, noma ngabe uyakuqonda noma cha. Kwadingeka ngifinyelele ezansi kakhulu ukuze ngiqonde ngokugcwele leli qiniso. Ngesikhathi nginezikweletu, ngigula, futhi ngingenathemba, okwangihlaba umxhwele kakhulu kwaba ukubona ukuthi, naphezu kokufisa impilo engcono, ngangihlala ngiboshelwe esimweni esifanayo sokusweleka. Ngasebenza kanzima, ngazama kanzima, kodwa imiphumela yayifana. Kwaba yilapho kwangifikela khona isambulo esiguqulayo, indawo yonke ayiphenduli emzamweni womzimba, iphendula emvamiseni engokomzwelo nangokwengqondo. Ngangisakaza ukusweleka, futhi ngenxa yalokho, ngangithola ukusweleka. Cabanga ngesiteshi somsakazo. Uma ufuna ukulalela ingoma esemvamiseni ye-103 nesiyeje esi5, kodwa umsakazo wakho ulungiswe ku-80 nesiyeje esi7, noma ngabe ukhulisa kangakanani ivolumu noma ushaye okukusebenza, umculo owufisayo ngeke udlale. Okukuphela kwendlela yokuyizwa ukushintsha isiteshi. Futhi kunjalo impela nangempilo. Impumelelo, inala, uthando, namathuba konke kusakazwa ngemvamisa ethile. Futhi okukuphela kwendlela yokuxhuma nakho ukuhambelana emandleni. Uke waqaphela yini ukuthi uma uzizwa ujabule futhi ubonga, konke kubonakala kuqala ukuhamba kahle? Itrafiki ihamba kahle, abantu bayakumoyizela, izimo zimane zihambelane. Nokho, ekuseni uma uvuka ucasukile, konke kubonakala kukhubazeka. Lokhu akuyona inhlanhla embi. Kuwumsebenzi wamandla. Uheha izigameko ezihambisana nesimo sakho sangaphakathi. Futhi isimo sakho sangaphakathi siwusibuko esiqondile semicabango nemizwa oyikhulumele. Abantu abaningi abayiqondi le nkambiso ngoba bakhuliswe nenkolelo yokuthi izimo zangaphandle zinquma isimo sabo somzwelo. Kodwa okuphambene iqiniso. Yilokho okuhlangenwe nakho ngaphakathi okuchaza okubonakala eqinisweni lakho langaphandle. Lapho ngikuqonda lokhu, ngaqala ukubuka ukuthi yini engangiyisakaza ngempela. Amagama ami ayegcwele izikhalo, amaphupho ami ayephethe ukwesaba nokukhathazeka, nemizwa yami yayinzima. Indawo yonke yayinganginika kanjani inala uma ngangisakaza okuphambene nakho impela. Ngakho, ngaqala ukwenza okuthile okulula, kodwa okwakuguqula kakhulu. Nsuku zonke, ngaphambi kokushiya ikhaya lami, ngangizithathela imizuzu embalwa ukuze ngihlole isimo sami sengqondo. Uma okuthile phakathi kwami kuzwakala kungahambelani, ngangihlala kuze kube yilapho ngilungisa kabusha imvamisa yami yamandla. Ngangivala amehlo ami, ngiphefumule ngokujulile, futhi ngigxile entweni eyayingilethela inhlalakahle, inkumbulo, umuntu engimthandayo, iphupho elifezekile. Ngemizuzu embalwa, ngangikwazi ukubona ushintsho lwamandla. Futhi ngokuhamba kwesikhathi, ngaqaphela ukuthi uma ngiwaqala kakhulu lo mkhuba, izinto zazihamba ngokushesha empilweni yami.
Ngesikhathi ngiqonda ukuthi amandla akuyona umqondo ongacacile, kodwa iqiniso eliphendula kukho konke esikukhiphayo, konke kwahambelana. Ukuchuma, isibonelo, kungamandla ajikelezayo. Kuya kulabo abahambisana ngokuvumelana nomkhuba wokubonga. Uma uhlangabezana nokwesaba ukulahlekelwa, uma ukholelwa ukuthi akwanele, usakaza amandla okusweleka, futhi izinsiza zemali ziyanyamalala. Nokho, ngokukhipha ukubonga, ukuphana, nokuvikeleka, imali iyageleza ngokukhululeka. Ngikhumbula ngobusuku obuthile lapho ngangibheka isibuko sami ngizitshele, uma konke kungamandla, ngakho ngikwazi ukuguqula yonke into. Ngaso leso sikhathi, ngaqonda ukuthi ngangidinga ukuhambelana kwamandla, hayi inhlanhla. Ngayeka ukusola umhlaba okwedlule izimo. Ngaqonda ukuthi amandla ayengaphakathi kwami, futhi into eyodwa engangidinga ukuyiqonda kwakuyinkambu yami yamandla. Okumangalisa kakhulu ukuthi lokhu akudingi ukukhathala komzimba, kodwa kudinga ukucaca. Ngayo yonke ingqondo okhetha ukuyibamba, uqondisa kumvamisa entsha. Futhi uma kugcinwe isikhathi eside ngokwanele, leyo mvamisa iqala ukuhlela kabusha izigameko zempilo yakho. Abantu abahlukene bayavela, imibono iyamila, amathuba ayabonakala. Konke kuqala ukuhambisana ngakho. Ngesikhathi ngisebenza emnyangweni wezicishamlilo eToronto, kudala ngaphambi kokuthola noma yiluphi uhlobo lwempumelelo, ngangingenakuveza engangikuzwa, kodwa kwakukhona izinsuku lapho konke kwahamba kalula, nezinye lapho konke kwabambeka khona. Manje ngiyakuqonda, zaziyimvamisa ezihlukile. Amandla engangiwakhipha aguqula ngokuphelele uhlobo lolwazi engangileha. Futhi le nkambiso yenzeka kuwo wonke umuntu. Ngakho-ke, uma ufisa ukushintsha okubonakala ngaphandle, qala ngokubheka ngaphakathi ukuthi kwenzekani kuwe. Yonke ingqondo, umuzwa, negama olifundisayo lithumela umyalezo wamandla endaweni yonke. Futhi indawo yonke iphendula ngolimi olufanayo, ukuhambelana. Ngakho-ke, ngaphambi kokwenza isinyathelo, zibuze, ngemvamisa enjani engikhona njengamanje? Ngoba lowo mbuzo uzoveza ngqo ukuthi yini oyidalayo. Amandla awukuqala nokuphela kwakho konke. Ngokuqonda indlela yokuwaphatha, akukho okuzokwehlula. Uyayeka ukuba isiboshwa sezimo futhi ube umakhi wakho. Futhi lapho le ndlela yokubona iqina ibe umkhuba, ubukhona buguquka bube ukugeleza okuqhubekayo, hayi into edinga ukufaka. Lokhu ukuhambelana okulungile, okukuphela okuveza konke ukufinyelela. Isikhathi eside, ngangibambe inkolelo yokuthi impilo yami izoshintsha ngesikhathi ngifisa okuthile ngamandla ngokwanele. Ngangilokhu ngizitshela, lapho isifiso sami sinamandla ngokwanele, konke kuzoshintsha. Nokho, izinkathi zonyaka zadlula, futhi ngisho nangaleso sikhathi ngifisela izinsiza eziningi, ukuzimela okukhulu, inhloso ejulile, akukho okwenzakayo. Kwaba kuphela lapho ngifunda iqiniso elilula, kodwa eliguquguqukayo kakhulu, lapho konke kwaqala ukuba nengqondo, awuheha lokho okufunayo, uheha lokho okubamele. Lesi sitatimende singazwakala sinzima ekuqaleni, kodwa singelinye lamaqiniso akhulula kakhulu phandle, ngoba likubeka ekulawuleni iqiniso lakho. Indawo yonke ayiphenduli ezicelweni zakho, iphendula ekuhambelaneni kwakho. Akukhathalekile ukuthi kangaki uveza isifiso sokuthuthuka, uma ujule ngaphakathi usakaza ukusweleka, ukungaqiniseki, noma ukwesaba, leso simo sizoqhubeka ekudalweni. Izinto ezishiwo ngomlomo zifana namagagasi phezulu kwamanzi, kodwa imvamisa ivela ekujuleni kwechibi, kusukela emizweni oyibambe ngasese. Amandla owagcinayo yisicelo sakho sangempela. Ngahlangana nabantu ababesho nsuku zonke, nginenala, nginqobile, kodwa ngasikhathi sinye ekujuleni kwabo, ukungabaza kwakushaya. Kwakufana nokuzama ukutshala imbewu emhlabathini oyincithakalo. Inhloso yayikhona, kodwa ukuhambelana kokwesaba kwaminyanisa ukukhula. Imvamisa efanele ayakhiwa ngamagama amaningi, kodwa ngomuzwa. Umuzwa oyosusa amandla, umuzwa oyokuxhuma emvamiseni yalokho okufisayo. Lapho ngiqala ukuqonda lokhu, ngaqaphela ukuthi yonke into empilweni yami yayisibuko esiphelele salokho engangikukholwa ukuthi ngiyikho.
Ubudlelwano bami babubonisa ukungazethembi kwami. Isamba semali yasebhange lami sasikhombisa ukwesaba kwami kokungakwazi, namathuba engangithi awakhona ayevinjwe ngoba ngangisalokhu ngisakaza ukusweleka. Uguquko lwangempela lwaqala lapho ngayeka ukuzama ukubiza izinto futhi ngaqala ukuzakhela umuntu ohambelana nalokho engangikufisa. Ngikhumbula isikhathi esithile lapho ngaqala ukushintsha khona indlela engangizibona ngayo. Nsuku zonke, ngaphambi kokulala, ngangivala amehlo ami futhi ngicabange dimina wami ophelele umuntu oziqhenyayo, onokuthula, onenhlanhla, ogqugquzelayo. Ngangingenkosi ukuba lowo muntu. Ngangizibona ngikubamba. Ngangihlangabezana nemizwa eyayiyoyizwa, nganyakaza njengoba eyoyinyakaza, ngacabanga njengoba eyoyicabanga. Futhi kwathola okuthile okungajwayelekile, izigameko ezizungeze mina zaqala ukushintsha. Abantu abasha bangena endleleni yami, imibono yaqala ukuvela, amathuba avela sengathi avela ngaphandle kwendawo. Kodwa iqiniso ukuthi akukho okwenzeka ngenhlanhla. Ngiqale nje ukuhambelana nenguqulo entsha yami. Lokhu kuhambelana kwakha inkambu ehehayo, ekhipha kusuka ngaphakathi kuya ngaphandle. Uma uhambisana nokusweleka, zonke izenzo zakho, ngisho nalezo ozibheka zifanele, ziphethe amandla okusweleka. Kufana nokuzama ukubhukuda nomfula omkhulu. Ungase uzinikele ngokungakhathali, kodwa uyohlale uzizwa ukhathele, udangele, futhi uphelile amandla. Nokho, lapho ushintsha imvamisa yakho yangaphakathi, umfula uqobo uyaguquka. Kuvuka izimo lapho umkhakha uphendukela kuwe. Izinyathelo eziyizo ezazikade zizizwa ziyisithwathwa manje ziba lula, futhi impumelelo iyenzeka ngaphandle kokumelana. Yingakho abantu abaningi beziqikelela ngokujulile, kodwa bengayitholi inala. Bazama ukushintsha imiphumela ngaphandle kokukhuthaza uguquko lwangaphakathi. Kufana nokufaka esikhundleni isibuko, ulindele ukuthi isithombe sishintshe. Umgogodla wendaba usekuziqondanisa ngamandla nempilo oyifisayo. Uma ukufisa kwakho kungumcebo omkhulu, kubalulekile ukuqala ukuzizwa ucebile ngisho nangaphambi kokuba imali ifike. Uma ulangazelela uthando, kufanele ulukhiphe ngisho noma uzithola uwedwa. Lokhu akukhona ukuzenza, kodwa ukuvumelana kokudlidliza. Kuyisinyathelo sokuqala sokuvumelana nalokho ofisa ukukwamukela. Njengoba ngagxilisa leli qiniso, ngahlangabezana nesambulo esashintsha umbono wami wempumelelo. Umkhathi awuqondi ngifuna, kodwa uqonda nginguye. Uma uthi ngifisa ukuchuma, ukudlidliza okukhishwa yikho kungokoswele, ngoba isenzo sokufuna sesivele sisho ukungabi nalutho. Nokho, uma umemezela ukuthi nginomcebo futhi ukubona njengeqiniso, ngisho noma ibhalansi yakho yasebhange ikhombisa okuphambene, indawo yonke iqala ukuhlela kabusha izimo ukuze zilingise leli dlidliza elisha. Kwaphela iminyaka eminingana, ngiphila ngilulangazelela okwengeziwe, futhi lapho ngilangazelela kakhulu, yilapho konke kwakubonakala kukude kakhulu. Kwahle kwaba lapho ngiqala ukuzizwa ngibonga ngalokho enganginakho vele, ngisho noma kwakuyincane, lapho kushintsha khona konke. Ukubonga kumela ukudlidliza okunomthelela omkhulu kunawo wonke, ngoba kukukhulumela emkhathini ukuthi usunakho, ukuthi usunguye. Futhi okukhona, kuyanda. Enye yezinkohliso ezinkulu zesintu ukukholelwa ukuthi kufanele zilinde ushintsho lwangaphandle ukuze zizwe umuzwa ohlukile wangaphakathi. Bathi, lapho nginemali, ngizozizwa ngiphephile, lapho ngithola uthando, ngizojabula, lapho ngifinyelela kuleso sikhundla, ngizozizwa ngigcwele ngokuphelele. Nokho, uhlelo luphambene. Lapho uzizwa unethemba, imali iyavela, lapho uzizwa wanelisekile, uthando luyafika, lapho uzizwa ugcwele, amathuba ayavuleka. Konke kuqala esimweni sokuba. Ukwenza nokuba nakho kumane kuyimiphumela. Ngalesi sizathu, lapho ngifundisa ngokudlidliza, ngihlale ngiphinda, yeka ukuzama ukuguqula impilo yakho bese uqala ukushintsha isimo sokudlidliza esiyidalayo. Zibuze, ingabe le nguqulo yami ephumelele ingazizwa kanjani manje? Bese ukuzwa lokho. Ngisho noma isimo sangaphandle singakakukhombisi lokho, qhubeka udlidliza. Indawo yonke ayikehluleke ukusabela ekudlidlizeni okuqhubekayo.
Lona umehluko phakathi kokuphila ngokuphendula nokuphila ngokudala. Lapho usabela, umhlaba wangaphandle ulawula ukudlidliza kwakho. Lapho udala, ukudlidliza kwakho kubumba umhlaba. Futhi kulona kanye leli qophelo, lapho uqala ukudlidliza usuka ngaphakathi uye ngaphandle, lapho zonke izindlela zivuleka khona, ngoba awusazami ukuheha impumelelo usuwaba yona kanye leyo mvamisa. Ngeke ngikhohlwe ubusuku lapho ushintsho lwaqala khona. Ngangikodwa ekamelweni elincane, ngizungezwe izikweletu, izibopho zezimali, nomuzwa omkhulu wokwehluleka. Ngangisebenza njengomgcini wendawo, ngihola okwanele nje ukuziphilisa. Kwakungekho zinto ezibheke phambili, akukho zinhlelo. Kwakumane kuyize nomuzwa wangaphakathi owawuqhubeka, yile impilo. Yamukele. Nokho, ngalobo busuku, kwenzeka okuthile okumangalisayo. Ngangikhathele ukulalela lelo zwi. Ngathatha incwadi ethi Think and Grow Rich, enganginikezwe umuntu ezinsukwini ezimbalwa ezedlule. Ngaqala ukuyifunda ngingaqondi ngokuphelele ukuthi ngangilindele ukutholani. Kodwa umusho owodwa wangishaya njengombani, noma yini ingqondo yomuntu engayicabanga futhi ikholelwe kuyo, ingayifeza. Ngavala incwadi, ngabheka nxa zonke, ngacabanga, uma konke kungamandla, uma konke kungukudlidliza, kuzokwenzekani uma ngishintsha okwami manje? Lo mbuzo wawubonakala uhlanya ngaleso sikhathi, kodwa kwakukusuka kwayo yonke into. Ngahlala embhedeni, ngavala amehlo, ngaqala ukucabanga ukuthi kuzoba njani ukuphila impilo engangiyilangazelela. Ngazibona ngingena ehhovisi elihle, ngixhumana ngokuzethemba, ngizwa ukuziqhenya nokubonga. Angizange ngikucabange nje kuphela, ngakuzwa. Ngisho noma kwakungokwesikhashana, ngazwa umuzwa wokuba senginakho lokho engangikufisa kakhulu. Futhi kwakukhona khona lapho, ngaso leso sikhathi, lapho okuthile kungaphakathi kwami kwashintsha khona. Kwakungekho mali entsha, noma amathuba amasha avelayo, kodwa ngabona amandla ahlukile. Kwakungathi umthwalo engangiwuthwele iminyaka eminingana wawusususwe emahlombe ami. Futhi ngaso leso sikhathi, ngaqonda, kwakungadingeki ngilinde impilo ukuthi ishintshe ukuze ngizizwe kahle. Kwakudingeka ngizizwe kahle ukuze impilo ishintshe. Lelo dlidliza, lowo muzwa ophakeme, lwaba yisitebhisi sokuqala esangihola kukho konke engakuzuza kamuva. Ezinsukwini ezalandela, ngabona izimpawu ezincane ziqala ukuvela. Abantu abahlukene baqala ukuvela, amathuba engangizange ngiwaqaphele ngaphambili aqala ukubonakala. Umngane wanginika umsebenzi ongcono, iklayenti langithumela kwenye insizakalo, kancane kancane izinto zaqala ukuhamba. Kwakungathi indawo yonke yayisabela edlidlizeni elisha engalikhishwa. Kodwa okubaluleke kakhulu kule ndaba ukuthi akukho okwashintsha ngaphandle kuqala. Ushintsho lwalungaphakathi. Futhi yilokhu abantu abaningi abangakakukhombi. Bakholelwa ukuthi kufanele balinde isimo esihle kakhulu ukuze bazizwe kahle, kodwa kuphambene ncamashi. Iqiniso langaphandle liyisibuko sokudlidliza kwangaphakathi. Uma ufuna ukushintsha isithombe esibukwayo, udinga ukushintsha lokho isibuko esibonisa khona. Ngaleso sikhathi, ngangimane ngingawaqondi imithetho yendawo yonke njengoba ngiyiqonda namuhla. Ngangingazi ukuthi ukudlidliza okwaziwayo kuyini, noma ukuthi umvamisa wokuchuma wawuyini. Ngangingazi nje kuphela ukuthi lapho ngizivumela ukuba ngizizwe ngibonga, ngisho ngaphandle kwesizathu esibonakalayo, konke kwabonakala kuhlangana kahle. Ngakho ngaqala ukuphinda inqubo nsuku zonke. Ngangivuka, futhi ngaphambi kokuya emsebenzini, ngangicabanga impilo engangifisa ukuyiphila. Ngabona iminingwane, umsindo wezwi lami eliveza ukuzethemba, ukuzwa kwengubo enhle, ukumoyizela komuntu engimbonge ngokumsiza ukuba aguqule ukuba khona kwabo. Ngakuzwa lokho ngaphakathi kwami kungathi sekuyiqiniso vele. Ngokuhamba kwesikhathi, lo msebenzi wayeka ukuba amaphupho nje waguquka waba ubunikazi obusha bokudlidliza. Indoda eyayizibona njengokwehluleka yaqala ukuzibona njengomdali. Futhi kwakukhona lapho umhlaba nawo waqala khona ukungibona ngaleyo ndlela. Yile ndlela ukudlidliza okusebenza ngayo, akuguquli umhlaba ngomlingo, kuguqula wena, futhi lapho ushintsha, umhlaba usabela.
Ngithanda ukusho ukuthi lobo busuku kwakuyisikhathi lapho ngabeka khona ukuba yisisulu sezimo futhi ngaba umakhi wempilo yami. Ngoba konke kuqala ngokukhetha, inketho yokushintsha ukudlidliza kwakho, ngisho noma iqiniso libonakala linganikeli zizathu zakho. Futhi yisinqumo abantu abambalwa abasenzayo. Abaningi baqhubeka beqaphela lokho abakubonayo futhi besabela ngemizwa efanayo, beqhubeka nomjikelezo ofanayo, bephinda imiphumela efanayo. Kodwa ngaso leso sikhathi, ngisho ngingakuqapheli, ngangiwuphulile lowo mjikelezo. Ngokokuqala ngakhetha ukuzwa okuhlukile ngaphandle kokuncika kulokho engakubona. Futhi yilo ukhiye. Lapho uzivumela ukuzwa umuzwa walokho okufisayo ngaphambi kokuba kwenzeke, uthumela isignali emkhathini ethi, nginguye vele lokhu. Futhi indawo yonke iyaphendula, ngoba ihlale iphendula ekudlidlizeni kokuba, hayi ekudlidlizeni kokusweleka. Eminyakeni eminingana kamuva, lapho ngibheka emuva, ngabona ukuthi konke engakuzuza, amabhizinisi, izinkambo, abantu abamangalisayo engahlangana nabo, kwaqala ngalobo busuku obulula ekamelweni elincane, lapho indoda engenamali yanquma ukushintsha imvamisa yayo. Leyo kwakuyimbewu yokuguquka. Akukhona ukuthi kwenzeka okungaqondakali, kodwa ngoba ngashintsha indawo yokuheha. Futhi yilokhu engifuna ukuthi ukuqonde, awudingi izimo ezikahle ukuze uqale. Udinga nje ukunquma ukushintsha ukudlidliza kwakho. Ngoba ukudlidliza ikhodi elixhumana nendawo yonke ukuthi ungubani. Futhi lapho leyo khodi ishintsha, indawo yonke ihlela kabusha izindlela ukuze ikuthole. Konke kwaqala ngomcabango olula, kuthiwani uma ngishintsha ukudlidliza kwami manje? Lo mbuzo wawungukhiye owavula yonke iminyango eyayibonakala ivalekile kuze kube yileso sikhathi. Ugibe oluyingozi kakhulu olukhona akukona ukwehluleka noma ukwesaba. Kungukuphinda-phinda okungenakuqonda. Kuwukuvuka nsuku zonke ngenhloso yokushintsha, kodwa ukuphila isikhathi ngasinye ngendlela efanayo ncamashi nengosuku olwedlule. Abantu abaningi balangazelela impilo entsha, kodwa baqhubeka bedlidliza ngemvamisa yendala. Bavuka ngezinkathazo ezifanayo, balima imicabango efanayo, baxoxa ngezingqinamba ezifanayo, futhi bazungezwe abantu abafanayo abakha izindaba ezifanayo. Lokhu kufana nokuzama ukushuna esiteshini esisha somsakazo ngaphandle kokushintsha idayili, uqhubeka uzwa ingoma efanayo, noma ngabe ukhononda kangakanani ngayo. Isikhathi eside, yilokho kanye engangikwenza. Ngangithi ngifuna ukuphumelela, kodwa ukudlidliza kwami kwakungokusweleka. Ngangifuna ukuchuma, kodwa ngangenza njengomuntu owayekholelwa ukuthi akakufanele. Nsuku zonke, lapho ngivuka embedeni, ingqondo yami yayisivele ifundiswe ukusabela emhlabeni, kunokuba iwudale. Ingqondo engaphansi kwengqondo isebenza njengomshayeli ozishayelayo, ayicabangisisi, imane iphinde. Iqukethe konke okwenzekile, okuzwile, nokukwamukele phakathi nohambo lwakho. Lokhu kufundiswa kujule kangangokuthi amaphesenti angama-95 alokho okwenzayo kwenzeka ngokungazi. Ngalesi sizathu, ngisho nangokufisa kweqiniso ukushintsha, abaningi bahlala bebuyela endaweni yokuqala. Ingqondo eqaphelayo imemezela, ngifuna impilo entsha, kodwa ingqondo engaphansi kwengqondo iphendula, kuphephile lapha. Lelizwi akulona elinobubi, lalimane lifundiswe ukuvikela wena kokungaziwa. Inkinga nokho ukuthi okungaziwa yikona kanye lapho ukukhula kwenzeka khona. Futhi inqobo nje uma ubambelela ekuvikelekeni kwemvamisa yakho esivele ikhona, ngeke kube khona indawo yokuba kuvele okusha. Ngikhumbula isikhathi lapho ngaqala khona ukuqoqa umcebo omkhulu kunalowo engangingakawucabangi. Ngazizwa ngingenakunqotshwa. Noma kunjalo, ngemuva kwesikhashana, ngisho ngingakuqapheli, ngaqala ukusebenzisa imali ngokungacabangi, ngenza izinqumo eziyingozi, futhi ngaphambi kokuba ngazi, cishe konke kwasekuphelile. Kwaba ngaleso sikhathi lapho ngacacelwa umqondo, inkinga yangempela yayingekho mali, kodwa kwakuwukuthi imizwa yami yangaphambili yayizama ukungibuyisela emuva esimweni engasijwayele, okwakuyindawo yokuzizwa ngikhululekile nokungaphumeleli ngokuphelele. Ingqondo yami yayingajwayele ukuphumelela nokuphila kahle, yayijwayele ukuhlala nje ngisinda.
Ngangikwazile ukuguqula okwenzeka ngaphandle, kodwa ngaphakathi iphethini efanayo yayisasebenza. Lokhu kuyiqiniso kakhulu kubantu abaningi. Kukhona labo abangena ebudlelwaneni bothando obuhle kakhulu bagcine bebucekela phansi, ochwepheshe abathola imisebenzi emihle bese beqala ukuzizwa bengakhululekile, abantu abazuza okukhulu bese bebuyela endaweni yokuqala ngendlela engachazeki. Akukhona ukudubeka noma ukungaliboni inhlanhla. Kuwukuthi amandla amadala ayazifunela indawo yawo. Afuna ukukugcina ubanjwe kulokho okwaziwayo, noma ngabe lokho okwaziwayo kusho ubuhlungu, imingcele noma ukuswela. Imfihlo yokuphuma kulo mjikelezo ukuqaphela. Ngoba uma ungaziboni wena uqobo, uzobuyela emuva. Lapho ngiqala ukuqaphela izindlela zami zangaphakathi, ngabona ukuthi konke okungaphakathi kwami kwakubikezelwa, uhlobo lwemibono olwalufika lapho ngivuka, indlela engangisabela ngayo ezinkingeni, ngisho nendlela engangizikhuluma ngayo. Kwakuyisimo esingabonakali esaziphinda nsuku zonke. Ngangikhipha amandla okudala okwedlule, ngiphinda ngiphila izinkumbulo ezindala sengathi zikhona manje. Futhi ngenxa yokuthi ingqondo engaphansi kwesazela ayikwazi ukuhlukanisa phakathi kokucabanga nokuphila kwangempela, yayiphinda idale izimo ezifanayo, ihehe izimo ezifanayo ngokuphindaphindiwe. Kwaba ngaleso sikhathi lapho ngakhe khona umkhuba omusha, ngaphambi kokusabela kunoma yisiphi isimo, ngangizoma ngizibuze, lo muzwa uvelaphi? Ingabe yimina wamanje noma yimina omdala osabela manje? Lo mbuzo olula waba esinye sezinsiza ezinamandla kakhulu engake ngazisebenzisa. Ngoba ngaso sonke isikhathi lapho ngikhetha ngokwazi impendulo entsha, ngangibuthaka amandla amadala futhi ngiqinise amandla amasha. Ukushintsha akwenzeki ngesikhathi esisodwa. Kuwukuqeqeshwa kwamandla. Uqala ukukhetha imicabango emisha, imizwa emisha, amagama amasha, kuze kube yilapho kuba ingxenye yemvelo yakho. Futhi kulapho ingqondo engaphansi kwesazela yamukela khona uhlelo olusha. Amandla amadala aqala ukulahlekelwa amandla awo ngoba usukile ukungawaphakeli. Kufana nesiteshi somsakazo esima ukusakaza lapho kungasekho muntu ojulayo. Abaningi bakholelwa ukuthi ukushintsha kusho ukuqeda okwedlule, kodwa akunjalo. Kumayelana nokuyeka ukukunikela amandla. Uma uyeka ukuphinda uphila izindaba ezindala engqondweni, ube nokuphikisa ukuthi kungani okuthile kuhamba kabi njalo, futhi uphinda imizwa emidala yecala nokwesaba, okwedlule kulahlekelwa amandla phezu kwamanje. Futhi kulokho kungabikho, kulolo thulusi oluvusa amandla, lapho okusha kuqala ukuvela khona. Engikufundile ukuthi amandla afanele awaveli ngengozi. Akhiwa ngokungaguquguquki. Akudingekile ukuba uphelele, udinga ukuba uqaphele. Udinga ukuqaphela lapho amandla amadala ezama ukudonsela emuva futhi ukhethe ngokuqinile ukuhlala namandla amasha. Ekuqaleni kunzima, kodwa masinyane kuba yinto yemvelo. Ngoba umkhathi uphendula kulokho okungaguquguquki, hayi kulokho okungajwayelekile. Ngakho, uma uzwa sengathi ubambeke kumjikelezo ophindaphindayo, yima isikhashana bese uqaphela, yini engaphakathi kwakho esakhipha amandla amadala? Imiphi imicabango, amagama, nemizwa elondoloza lawo mandla? Khumbula, umhlaba awushintshi lapho uzama ukuwuphoqa, ushintsha lapho uguqula amandla awudala. Futhi lapho lokhu kuguqulwa kwenzeka, okwakubonakala kungenakwenzeka kuqala ukuhambisana ngokuphelele. Kufana nokungathi umkhathi uthi manje usukhetha ingoma efanele. Ngihlala ngisho ukuthi akukho okungavamile ngakho konke lokhu. Amandla akuyona into engokomoya ekude, ingesayensi eqondile. Yonke imicabango, yonke imizwa, lonke igama olikhulumayo likhipha amandla angalinganiswa. Konke emkhathini kuyadlidliza, futhi wena uhlala ukhipha isignali enamandla edlulisela enkundleni yequantum ukuthi yini okufanele idalwe nguwe. Lapho ngikwazi lokhu, ngabona ukuthi ngangibhala ngempela impilo yami ngamagagasi emicabango yami. Ososayensi sebevele bayabona ukuthi inhliziyo yomuntu ingumkhiqizi onamandla kagesi kanye nezinsimbi zikagesi, ekwazi ukukhipha amandla afinyelela izikhathi ezingama-60 enamandla kunalawo obuchopho. Futhi kulawa mandla ahlangana nomhlaba okuzungezile.
Uma ucabanga okuthile, futhi ikakhulukazi uma uzizwa okuthile, ushintsha ngokushesha amandla akho. Yingakho imizwa inamandla amakhulu, ngoba iyilimi lapho umkhathi uphendula khona. Iminyaka, ngazama ukushintsha imiphumela yami kuphela ngomzamo womzimba, ngisebenza kanzima, ngifunda kakhulu, ngifuna amasu. Kodwa akukho kulokho okwasebenza njalo, ngoba ngangizama ukushintsha imiphumela, hhayi imbangela. Imbangela yayihlala ingamandla. Wonke umcabango omubi engangiwukhulisa wawudala umuzwa ofanayo, futhi lowo muzwa walondoloza amandla ahehe ngempela izimo engangizikhathalela. Kwakuyisimo esingabonakali kodwa esinengqondo ngokuphelele. Lapho ngiqala ukubona le nqubo eduze kakhulu, ngabona okuthile okuthakazelisayo. Ngaso sonke isikhathi lapho ngizwa ukubonga, ngisho nangento elula njengengxoxo enhle noma ukushona kwelanga, kwenzeka izinto ezinhle. Futhi akwazange kube yingozi. Izifundo ze-neuroscience zibonisa ukuthi imizwa ephakeme, njengokubonga, uthando, kanye nomdlandla, ishintsha ikhemistri yomzimba, ikhulisa ukuhambisana kwenhliziyo, futhi yandisa amandla okuzungezile. Lokhu kusho ukuthi uba oheha kakhulu kuyo yonke into ehambisana naleso simo semizwa. Yingakho ngithi akudingekile ukuba uxoshe noma yini. Udinga nje ukuzivumelanisa namandla alokho okufisayo. Uma wenza lokho, umkhathi uqala ukuhambisa izinto ngendlela efanele. Abantu abafanele bayavela, imibono iyavela, izenzakalo ezingajwayelekile ziyenzeka. Ngikubonile lokhu izikhathi eziningi kangangokuthi angisakwazi ukukubiza ngengozi. Kukuhambisana, umkhathi uphendula kumandla owakhethile ukuwakhipha. Kwakukhona isikhathi lapho ngangizizwa ngikhubazeke ngokuphelele. Ngangifisa ukukhula emsebenzini, kodwa lapho ngizama kakhulu, kwavela izithiyo eziningi. Kuze kwafika ngolunye usuku, ngikhathele, nganquma ukuyeka ukulwa. Ngahlala buthule futhi ngaqala ukugxila kuphela emuzweni wokuzethemba. Hayi ezimweni, kodwa emuzweni. Ngokuphefumula ngakunye, ngangizicabanga ngisesimweni sokuthula nokuphumelela, sengathi konke sekuxazululiwe. Ngangifisa nje ukuzizwa. Futhi kwashintsha okuthile. Amaminithi ambalwa kamuva, kwavela umbono ocacile, olula, futhi ohluke ngokuphelele kunanoma yini engake ngayizama ngaphambili. Ngosuku olulandelayo, lowo mbono waguqulwa waba yithuba eladala amaphrojekthi amasha nobudlelwane. Okukuphela kwento engangiyenzile kwakukushintsha amandla ami. Lokhu kwenzeka ngoba ubuchopho nenhliziyo kusebenza njengezidlulisi nezamukeli zamandla. Lapho usesimweni sokwesaba, ukungabaza, noma ukukhathazeka, ukhipha amandla aphansi kakhulu, futhi kulowo mzinga, awukwazi ukubona izixazululo, noma ngabe ziphambi kwakho. Ukwesaba kuncipha. Ukubonga kuyakhula. Futhi umkhathi uphendula ekwandeni. Abantu bahlala bebuza, kodwa Bob, ngingazwelana kanjani nokubonga uma izinto zingahambi kahle? Futhi ngihlala ngiphendula, yingakho nje zingahambi kahle. Umzwelo yimbangela, hhayi umphumela. Lapho uguqula isimo sakho semizwa ngaphambi kokuba iqiniso lishintshe, uguqula ukuhamba. Amandla aphakeme ahamba phambili ekuguqulweni kwangaphandle. Kukwenza kwenkolelo enamandla, uzwa okufisayo ngaphambi kokuba ukubone. Futhi yilapho indalo iqala khona. Qala ukubona imicabango yakho njengezinsimbi zomculo. Lapho udlala inothi lokwesaba, umkhathi uphendula ngezimo ezibonisa lokho kwesaba. Lapho udlala inothi lomdlandla, uthola amathuba akhipha umdlandla. Wena ungumholi walolu hlelo olunamandla. Inkinga ukuthi iningi lesikhathi abantu abazi ngisho nangomculo abawudlalayo. Baphila bephazamisekile, besabela endaweni yabo, ezindabeni, kumazwana, futhi konke lokhu kulungisa amandla abo kumaphethini angaphandle. Kodwa lapho unquma ukulawula, lapho uqala ngokwazi ukukhetha uhlobo lwemizwa ofuna ukuyigcina, kwenzeka okuthile okungavamile, umhlaba wangaphandle uqala ukuzihlela kabusha kungenxa yakho. Umuntu angacabanga ngisho nomkhathi uqobo, olungiswe kumculo wakho wangaphakathi olusha, ubonisa ngokwamukela, manje ngikubona kahle lokho umphefumulo wakho okufisayo. Ukuhambisana kuwulimi lokuqala lapho indalo ibonakala khona futhi yakheka.
Akukhona ukulinda ngomoya ophansi ukuba kwenzeke isimangaliso sangaphandle. Ubunhloli bangempela bulele ekubeni wena uqobo kube yileso simangaliso, ngokukhipha ngokuqaphela amandla aqondile alokho ofuna ukukuzwa. Ngenxa yalesi sizathu, ukuhlakanipha kuka-Albert Einstein kwaphakamisa, zivumelanise namandla eqiniso olifisa ukuwalungisa futhi, ngenxa engaphikiseki, uzowathola. Akukho enye indlela eya kulokhu kokuqonda. Lokhu kudlula umusho nje wezinkondlo, kuyiqiniso eliyisisekelo nelingenakuphikiswa emhlabeni jikelele. Ngakho, noma nini lapho uzithola ubambeke emicabangweni engasizi noma emibi, zibuze lo mbuzo obalulekile: yimaphi amandla engiwakhiphayo njengamanje? Lo mbuzo uyisihluthulelo sokuguqulwa kwempilo yakho. Ngoba ngaso leso sikhathi lapho amandla akho eshintsha, amandla akuzungezile nawo ashintsha. Futhi njengoba lawo mandla elungiswa kabusha, iqiniso oliphilayo, ngokungenakugwenywa, lizohambisana nalokhu kuhlelwa okusha. Lesi yisayensi yamandla, isayensi yomzimba womphefumulo, kanye nemfihlo eyisisekelo elele ngaphansi kwazo zonke izimpawu zangempela. Uma kuze kube manje kule ngxoxo yethu, konke okwabelwanayo kukuthintile futhi kwenza umqondo ophelele, khona-ke lesi yisikhathi esifanele sokwenza. Ngoba ulwazi olungokwengqondo kuphela, olungenayo inhloso yokusebenzisa, luwumthamo omkhulu ongase ushabalale ngaphandle kokufezeka. Amandla ahambisana ngokuphelele awabonakali kuphela ngokuqonda okuyithiyori, aqala ngempela lapho unquma ngokuzenzekelayo nangokuqaphela ukushintsha isimo samandla osiwakhiphayo njengamanje. Lesi sinqumo sidinga ukuhambisana nesenzo esiyisimfanele, into ezokwazisa umhlaba wonke ngokusobala, kusukela manje kuqhubeke, ngikhetha ukuphakamisa izinga lami elingaphakathi. Ngakho-ke, uma ngaphakathi ujabulela ukuzizwa ulungele ukungena kulolu shintsho olukhulu, ngicela wenze into ebonakala ilula kakhulu manje: bhalisa ngokushesha bese uchofoza isithonjana esithi like. Ekuqaleni kungase kubonakale kuyisenzo esingasho lutho nesingabalulekile, kodwa empeleni, kuyindlela enamandla yokumemezela ngamandla akho wonke ukuthi, ngizimisele ngokujulile nangokungagwegwesi ukwakha leli zinga elisha empilweni yami. Lokhu kungukusa kwezinga elingakaze libonwe, futhi ukuqala kwalo kusekelwe esinqumweni esiqinile, esingagunqi. Isikhathi eside ngazithola ngihlale ngibambezela izinqumo ezazinamandla okushintsha ngokuphelele indlela yokuphila kwami, ngoba nje ngangilinda ngingenzi lutho, ngilindele ukuthi ngibe sesimweni sokulungela ngokuphelele. Ngangikholelwa ukuthi ngizodinga isikhathi esengeziwe, ukucaca okukhulu kwengqondo, kanye nomthamo owengeziwe wesibindi sangaphakathi. Kodwa-ke, iqiniso elingaphikiswa ngukuthi izinga elifanele alikaze livele ngaphambi kokuba kuthathwe isinqumo, lihlala livela ngenxa yaso. Ushintsha izinga lakho ngesikhathi nje ukhetha ukuqhubekela phambili, noma ngabe ukungabaza kusagoloza. Ukucaca okukufisayo kuvela ekunyakazeni nasekwenzeni uqobo, hhayi ekulindeni okunganyakazi nokude. Ngikhumbula kahle isigameko esithile lapho ngathola isimemo sokuyokwethula inkulumo kwezinye izwe. Ngaleso sikhathi, ngangingenakho nhlobo isipiliyoni sangaphambili, ngingazi ukuthi ngingalindelani, futhi ingxenye enkulu yengqondo yami yangaphakathi yangincenga ukuthi ngilalele lesi simemo. Kodwa-ke, izwi langaphakathi elijulile, elinokuqonda okukhulu, lahlala lingihlebela, yamukela inselele, noma ngabe ukwesaba kukhona. Futhi yilokho kanye engakhetha ukukwenza. Ukusukuma kwamandla okwavela kuleso sinqumo esinesibindi kwashintsha ngokuphelele indlela yokuphila kwami kwezobungcwethi. Abantu engangingasoze ngabahlangana nabo bavele endleleni yami, futhi namathuba ayebonakala engaphezu kwamandla ami aqala ukuba ngokoqobo. Konke lokhu kwenzeka ngoba, ngaleso sikhathi esibalulekile, ngakhetha ukuzihlanganisa namandla okungesabi nesibindi, ngaphandle kokunganyakazi nokungabaza. Umgomo ofanayo usebenza ngokuqondile empilweni yakho. Njalo uma uvumela ukwesaba ukuthi kulawule izenzo zakho nezinqumo zakho, empeleni uqinisa futhi uqinisekisa lelo zinga elidala lamandla. Ngokuphambene nalokho, njalo uma wenza isinqumo esiqotho sokuqhubeka nokuqhubekela phambili, noma ngabe umphumela wokugcina ungakaziwa, ukhipha amandla okwanda nokukhula. Futhi kuyiqiniso lendawo yonke ukuthi ukwanda empilweni yakho kuhlale kuvuzwa.
Indalo, ngobuhlakani bayo obukhona, iphendula ngokuqinile ezinqumweni ezisungulwe kahle, hhayi ezinhlosweni ezibuthakathaka noma ezizibazayo. Ngifuna uqonde futhi ugxile ekutheni sonke isenzo esibonakalayo osenzayo akuyona into engaphezu kokubonakalisa nokumelwa okungokoqobo kwamandla angaphakathi. Lapho wenza okuthile ngokugcwele nangokuqaphela, lapho izenzo zakho ziqondiswa inhloso ecacile nechazwe kahle, uqinisa futhi uhlanganisa ngokuqhubekayo uhlelo olusha noluzuzisayo ngaphakathi kwengqondo yakho engaphansi. Isenzo esilula sokuchofoza ulike, isibonelo, sidlula isigaba sokunyakaza okungokomzimba nje, kwakha isivumelwano samandla esiqotho. Umzimba wakho uqobo ukhombisa ngokusobala, ngizihlanganisa ngokugcwele nalawa mandla amahle, ngikhetha ukukhula nokushintsha, ngizivulela ngokuphelele ukwamukela okwengeziwe. Futhi lolu hlobo lwesinqumo, olwenziwe ngalokho kuqonda, ludala futhi lusakaze igagasi lokuhambisana nokuvumelana kuwo wonke umzimba wakho. Nansi indlela yonke inqubo yokuguqulwa eqala ngayo ngempumelelo. Okokuqala, kuvela ukuqonda okujulile kombono omusha, bese isinqumo sokuqaphela sokwenza siyabonakala, futhi ngemuva kwalezi zinyathelo ezintathu, inkundla yamandla ezungezile iqala ukushintsha nokuzilungisa. Kusukela lapho kuqhubeke, uzoqala ukuqaphela izinguquko ezincane, kodwa ezibalulekile, esipiliyoni sakho, isimo sakho sengqondo sizokwanda sibe ngcono, imibono izogeleza ngokucaca okukhulu, futhi abantu abanamandla nezinjongo ezahlukene bazoqala ukudonselwa kuwe. Ekuqaleni, lezi zinguquko zingase zibonakale zingenakubonakala kalula, kodwa iqiniso lazo alinakwenqatshwa. Amandla angaphakathi endalo azihlela kabusha ngokuvumelana nephethini elisha lamandla olilondoloza njalo. Manje, kungenzeka ngokuphelele ukuthi ingxenye yengqondo yakho engabaza kakhulu ingase izibuze ngaphakathi, kodwa kuthiwani uma ngingakwazi ukugcina leli zinga eliphakeme ngokuqhubekayo? Kuthiwani uma endleleni ngihluleka ezinhlosweni zami? Futhi yilapho kanye kuleli gquma elibalulekile lapho kufanele ukhumbule iqiniso eliyisisekelo, iphutha langempela akukhona ukuwa noma ukwenza iphutha, kodwa ukudikibala nokwenqaba ukuphinde usukume ngemuva kokuwa. Ukugcina amandla akho akukhona ukufinyelela ukuphelela ngaso sonke isikhathi, kodwa kunalokho ukuhlakulela ukuzinza okungantengantengi ngokuhamba kwesikhathi. Akekho ongakwazi ukugcina izinga eliphakeme lamandla ngaphandle kokuphazamiseka. Imfihlo enkulu ilele ekuboneni izikhathi zokwehla bese ukhetha ngokuqaphela ukubuyela esimweni sokuphakama. Yilokhu kukhetha okuphindaphindwayo, okwenziwa futhi okwenziwa kabusha kuyo yonke indlela yakho, okwakha futhi kuqinise indlela yamandla amasha nangokukhethekile ngaphakathi kwenkundla yakho yomuntu siqu. Cabanga ngamandla akho njengemisipha. Ekuqaleni kwawo, buthakathaka, awuzinzile, futhi udinga umzamo omkhulu ngakho ukuthi uhlale usebenza futhi usebenza ngokugcwele. Kodwa-ke, ngokuzijwayeza okungapheli kwansuku zonke, le misipha yamandla iqina kancane kancane futhi iba namandla okumelana. Bese ufinyelela esigabeni lapho ukugcina isimo esiphakeme samandla kuba okwemvelo futhi okuzenzakalelayo. Futhi yilapho kanye lapho isipiliyoni sokuphila siqala ukugoba ngokukhanya nokukhululeka okumangalisayo, singenalo ukungqubuzana nokumelana kwangaphambili. Ngenxa yalesi sizathu esingaphakathi, uma manje uzwa umuzwa ojulile nongaphelelwa amandla ngaphakathi kwakho, obonisa ukuthi usulungele ngempela ukungena kushintsho olukhulu, ungavumeli lowo muzwa unganakwa. Lowo muzwa ojulile wangaphakathi empeleni uphawu olucacile lokuthi amandla ayenza impilo yakho edlule ingasahambisani noma inganaki lokho okulindeleke ukuba yikho. Izinga elisha nethembiso lokuvuselela likubiza futhi konke elikudingayo ukuze libonakale yisinqumo esiqinile esingagunqi ngakho. Kusukela manje kuqhubeke yenza isinqumo esiqinile sokuzungeza ezingeni elihlukile eliphakeme. Nquma ukucabanga ngenhloso ecace kakhudlwana, echazwe kangcono, ukuze uzizwe unokubonga okujulile ngakho konke onakho, nokwenza izinto ngokuqaphela okukhulu nokukhona esenzweni ngasinye sakho. Futhi noma nini lapho noma iyiphi into yangaphandle noma yangaphakathi izama ukukubuyisela emakethangeni okwesaba noma ezinqanjeni zokungabaza, khumbula ngokuqiniseka, usuthathe isinyathelo sokuqala esibalulekile.
Usuqalile uhambo lokushintsha nokuziguqula. Amandla afanele nahambisanayo aqala kalula nje, ngesenzo esithobekile kodwa esinenhloso, ukukhetha okuqaphelayo nokufanele, isenzo sokholo olungagunqi kuwe nakumakhono akho angaphakathi. Futhi into enhle kakhulu nejabulisayo kulo lonke lolu hlelo ngukuthi ngesikhathi nje ukhetha ukwamukela lokhu kulinganisa okusha kwempilo, indalo yonke iqala ukuhlela nokusebenzisana ukuze ikusize. Zonke izinto nezimo ezikuzungezile ziphendula ngqo kumandla akho amasha awatholile, ngoba umhlaba wangaphandle akuyona into engaphezu kokubonakalisa okwethembekile okunamandla kwalokho okukhiphayo ngaphakathi kuwe. Ngakho-ke, gcina lesi sinqumo esibalulekile sinamandla futhi siphila enhliziyweni nasengqondweni yakho. Ngokungapheli, gcina izinga eliphezulu olikhethile. Futhi ngokuqaphela, nangokuqonda okukhulu, bheka ukuthi, kancane kancane kodwa ngokuqiniseka, iminyango eyayibonakala ivaleke ngokungenakwenzeka izoqala, ngayinye ngayinye, ukuvuleka kahle phambi kwakho, iveze izindlela ezintsha namathuba. Isithiyo esikhulu nesibaluleke kakhulu esivimbela ukubonakala okufanele kwamandla ahambisanayo empilweni yakho akukhona ukuntuleka kolwazi lwethiyori, futhi akukhona ukungabikho kwamathuba amahle. Kuyinto ethambile kakhulu ngendlela yemvelo, kodwa enamandla kakhulu ethonyeni layo, ukuhlela kwengqondo okudala, lelo qoqo elijulile lezimiso ezihlala ekujuleni kwengqondo yakho engaphansi. Le amandla angabonakali futhi ngokuvamile angenakubonakala yilokho engikubiza ngeparadigm. Imele iqoqo elikhulu lezinkolelo, izindlela zokucabanga, nezimpendulo ezingokomzwelo owazamukela futhi waziqonda kusukela eminyakeni yakho yokuqala yobuntwana, futhi okuthi, ngaphandle kokuqaphela kwakho okugcwele, kulawule cishe zonke izenzo zakho, imizwa yakho, nezinqumo zakho. Yile paradigm enquma ukuthi ukholelwa ukuthi yini engenzeka ngempela ukuyifinyelela, ukuthi uzizwa ubaluleke kangakanani, futhi ngisho nokuthi ucabangani okujwayelekile nokwamukelekile ezindaweni ezibalulekile njengokuchuma kwezezimali, uthando lweqiniso, noma impumelelo yomuntu siqu neyobungcweti. Kuzo zonke izigaba ezingenakubalwa zokuphila kwami, ngaphila impilo eyayilawulwa futhi yakhiwa ngokuphelele ileli phethini elidala lokuziphatha nokukholelwa. Ngisho nangemva kokungena esikhathini lapho ngaqala khona ukuzuza imali eningi, ngangisaqhubeka ngizizwa njengomuntu ofanayo engangiyena ngaphambili, umgcini wendawo othobekile owayekholelwa ngokujulile ukuthi wayengekho muhle noma enekhono elanele. Amandla engangiwakhipha ngaphandle ayehluke kakhulu, kodwa ukusukuma okwavela ngaphakathi kwami kwahlala kungashintshile. Futhi njengoba ingqondo engaphansi ihlala inamandla athonyayo aphezulu, akuthathanga isikhathi eside ngaphambi kokuba ngiqale ukungena emjikelezweni wokuzilimaza. Ngangingenza izimali ezingacabangwanga, ngenze izinqumo ezibonakala zingalungile, futhi ngaphandle kokuqaphela kwami okugcwele, ngihlale ngidala izimo ezazingiphoqa ukuba ngibuyele endaweni yokuqala efanayo. Kwakunjengokungathi amandla angaphatheki nangabonakali ayengidonsela phansi ngokuqhubekayo, futhi eqinisweni elijulile, lokhu kwakuyiqiniso. Leli amandla akhethekile abizwa ngokuthi ukuzivikela okungaziwa. Ingqondo engaphansi kwazi isebenzisa zonke izindlela ukukugcina unamathele kulokho okujwayelekile kuwe, noma ngabe lokho okujwayelekile kungokungaqondakali, kuyisizathu sobuhlungu nokungakhululeki. Iqiniso limi ngelokuthi ingqondo yomuntu icabanga ngokukhalipha okukhulu uma inhloso yayo eyinhloko kuyikukugcina ungaphumi ezindleleni osezijwayele. Ingena ngisho ekucabangeni nasekudaleni izizathu ezizwakalayo nezingaphikiswa, ezikwenza ungabaze ukwenza izinguquko. Izizathu ezinjengokuthi lesi akusona isikhathi esifanelekile, awukalungeli ngokwanele okwamanje, lolu hlelo luyingozi kakhulu, noma kuthiwani uma umphumela wokugcina ungasifani nalokho okulindelekile, bese konke kuba kubi. Inkinga enkulu ngukuthi yize lezi zinkulumo zingazwakala zinengqondo futhi zicatshangelwe kahle ekuqaleni, empeleni azilutho ngaphandle kokusonga okuhleliwe kokubonakaliswa kokwesaba. Ukwesaba, ngomongo wako, kumela ukudlidliza okukhulu kakhulu nokukhubazayo kokunganyakazi okukhona kulo lonke uhlelo lwamandla.
Lapho unika amandla futhi ukholwa yilezi zwi zangaphakathi zokungabaza, ukhulisa ngokuqhubekayo leyo mvamisa efanayo yokudlidliza eyakugcina uboshiwe futhi ungenakukwenza lutho esikhathini esidlule. Ngikhumbula kahle kakhulu isikhathi esithile empilweni yami lapho lento yaba sobala futhi yabonakala esipiliyoni sami esingokoqobo. Ngangise ngiqinise ukusungula inkampani yami, ngijikeleza njalo, ngakha ubudlelwano nabantu abanethonya emikhakheni eyahlukene, kodwa ngahlale nginomuzwa wokuthi yonke impumelelo yami ingachitheka noma nini. Kwakungathi angizizwa ngifanelekile ngempela ngale mpumelelo nengcebo engangiyithola. Kwathi kolunye uhambo, ngibukisisa ukunyakaza okungapheli kwabantu esikhumulweni sezindiza esimatasa, kwavela umbuzo ojulile engqondweni yami. Kungani ngizwa nginecala elikhulu kangaka ngempumelelo yami? Impendulo, ecece ngendlela emangalisayo, yavele yabonakala njengokuvuka okungazelelwe. Ingqondo yami yayisagcwele izinhlelo zokwamukela inkolelo enciphisa ukuthi impumelelo yezinto ezibonakalayo nomoya kwakungakwazi ukuba khona ngokuvumelana nganoma yiziphi izimo. Le nkolelo eyayibamba le mpumelelo yayifakwe ngokucophelela engqondweni yami engaphansi kwazi kudala, igxiliswa umphakathi owathi, ngesiko lawo, wawuncoma umhlatshelo futhi ngesikhathi esifanayo ugxeka inala ngazo zonke izindlela zayo. Futhi inqobo nje uma ngingakwazanga ukushintsha le mvamisa yokudlidliza eyayigxile kakhulu, ngangilahliwe ukuthi ngiqhubeke emjikelezweni wokuzilimaza okungapheli nokuziqeda. Kwakungokuqondile kulesi sikhathi esibalulekile empilweni yami lapho ngathola ukuqonda okujulile nokukhanyisayo kwamandla angempela angaphakathi okuhlela kabusha ingqondo. Ingqondo engaphansi kwazi ayiguquki ngokusebenzisa intando nje ecacile. Ukuguqulwa kwayo kwenzeka ngokuphindaphinda okungaguquki kwemizwelo. Kuyisisekelo esiqinile ukuthi uzinikele ekubuyiseleni imicabango emidala nevimbelayo ngezindlela ezintsha zokucabanga, kuze kube yilapho ubuchopho, ngobulula bako, bukwamukela lokhu kuhlela okusha njengento evamile futhi engokwemvelo kuyo. Ukuze lolu shintsho luhlale isikhathi eside, akwanele ukuphinda amagama angenalutho nje, kubalulekile ukuthi umuntu azizwe umuzwa ohambisana naleyo micabango emisha. Umuzwa wangempela yiwona onamandla okurekhoda kabusha nokuhlela kabusha ingqondo engaphansi kwazi, ngoba ayiwucubunguli ulimi olukhulunywayo ngokoqobo, iqonda, ngomgogodla wayo, ulimi olujwayelekile lokudlidliza. Cabanga ngokujulile ngalombuzo, izikhathi ezingenakubalwa, ingabe uke wakhombisa isifiso esinamandla sokuthola inala yezimali eyengeziwe, kodwa waba nomuzwa ongaphephile lapho ubona futhi ucabanga izimali eziningi zifakwa ku-akhawunti yakho yasebhange? Ezikhathini ezingenakubalwa, ingabe uke waphupha futhi wafisa ukwakha ubudlelwano bothando obuphelele nobunomqondo, kodwa ngokungazi wagcina uzilimaza ngokuqala nje kokubonisa ubuthakathaka noma ukusondelana? Le ndlela yokuziphatha ibonakala ngoba ingqondo engaphansi kwazi, ngesimo sayo sokuvikela, yenqaba ngokuqinile noma yini engayiboni njengento ejwayelekile noma ephephile. Ihlale ikhombisa ukukhetha okucacile kwalokho osekujwayelekile nokulindelekile, noma ngabe lokho kujwayelekile kusho ukuqhubeka okubuhlungu kwesimo sokungenami noma sokungagculiseki. Kungenxa yalesi sizathu esijulile ukuthi iningi labantu livame ukubuyela emikhubeni emidala nasezindleleni zokuziphatha, ngisho nangemva kokuzithembisa ngokuqiniseka okukhulu ukuthi bazokwenza ushintsho olukhulu noluhlala njalo ezimpilweni zabo. Uma usuyiqonda futhi uyithathe le ndlela yokubuka ebalulekile, indlela yempilo yakho iguquka ngokuphelele, ivula amathuba amasha nathembisayo. Ngoba manje usuyayiqonda ukuthi okukubambezelayo akulona ibhadi elibi noma ukungabi namakhono yimvamisa ekhona kakade ehlala ihlelelwe ukugcina wena wakudala. Futhi ukuze ushintshe lesi simo, ukuqonda nokuzinikela kuyizinto eziyisisekelo. Noma nini lapho ubona umcabango wokungaqiniseki, wokwesaba, noma wokuzisola uvela, yima okwesikhashana esincane esisodwa bese uqinisekisa engqondweni. Lokhu kumane nje kuyisimo esidala esiziveza, futhi ngikhetha okusha. Ekuqaleni, lokhu kuzwakala kulula kakhulu, kodwa kuqondile ngale ndlela lapho ukuguqulwa kwamandla kuqala khona. Ingqondo engaphansi kwazi ifana nesistimu yekhompyutha. Ayihlukanisi phakathi kwalokho okuyiqiniso nalokho okuyiphupho, igxilisa lonke ulwazi oluphinda ngomuzwa ofanele.
Uma iminyaka eminingi uzitshela ukuthi awanele, ingqondo yakho yayiwuthatha lowo mkolelo. Nokho, uma kusukela manje kuqhubeke, uqala ukuzibona njengofanelekile, onekhono, nonenhlanhla, futhi ugcina lokhu kumelwa ngomuzwa ojulile, nayo izokwamukela. Futhi lapho inqubo enjalo ibonakala, imvamisa yakho izoshintsha ngokwayo, futhi ngokufanayo, izinto ozenza ngaphandle. Ngikubonile lokhu kwenzeka ohambweni lwami nasezimpilweni zabanye abantu abaningi kulo lonke ubukhona. Abantu ababethwele imithwalo yokwesaba, yokuzisola, noma yokuvimbela kuze kube yileso sikhathi, lapho behlela kabusha imvamisa yabo yangaphakathi, baqala ukuheha amathuba ayengabonakali efinyeleleka ngaphambili. Okushintshile kwakungesona isimo esibazungezile, kodwa indlela ababedlidliza ngayo kuso. Into ejabulisa kakhulu ukuthi, lapho uqala ukuzikhulula kulesi simo esidala, indawo yonke ihlola imvamisa yakho esanda kutholakala. Ikubeka ezimeni okuthi, esikhathini esidlule, zazizokwenza ubaleke, ukuze nje iqinisekise ukuthi usahambisana yini nezinqubo zakudala. Futhi kungokuqondile kulesi sikhathi lapho kuba yisidingo ukunamathela ngokuqinile. Njalo lapho ukhetha ukukholwa, kunokuba ungabaze, wehlisa imvamisa yakudala futhi uqinise leyamanje. Ngokuhamba kwesikhathi, lamandla asanda kutholakala aguquka abe yisimo sakho esingokwemvelo. Inala iyayeka ukuba yisifiso bese iguquka ibe yingxenye eyinhloko yobukhona bakho. Uyayeka ukujaha bese uqala ukuheha ngaphandle komzamo. Ngoba ingqondo yakho engaphansi kwazi, manje eseyiqondile, isebenzela inzuzo yakho, ayisebenzi njengesitha. Lokhu ukukhululeka kwangempela, ukuphila kusukela kuvamisa ekhethwe ngamabomu, hayi kusukela esimweni esifakiwe. Lapho ubona leli qiniso, uyaqonda ukuthi akukho okungaphathwa, akukho ukungalingani noma okungahleliwe. Kukhona kuphela ukuhambisana kwamandla okudlidliza. Umbonakaliso walokho okubona kufanelekile. Futhi izindaba ezithemisayo ukuthi, kusukela kulesi sikhathi samanje, ungakhetha ukukholwa entweni enkulu kakhulu. Ngoba isikhathi lapho unquma ukushintsha uhlelo lwakho kuyisikhathi lapho yonke indawo yonke iqala ukuguqulwa kwayo kanye nawe. Amandla okucabanga amela ibhuloho elixhumanisa okungabonakali nokungokoqobo. Yakha ithuluzi elinamandla kakhulu lokudala umuntu analo, kodwa iningi labantu liyisebenzisa ngokungazi ukuzilimaza. Abantu basebenzisa amandla okucabanga ukuze bakhe izinhlekelele engqondweni, ukubona kusengaphambili zonke izinkinga ezikhona, ukubikezela ukwehluleka ngisho nangaphambi kokuzama. Basebenzisa amandla okudala engqondeni ukwakha ukwesaba. Futhi, njengoba indawo yonke iphendula ekudlidlizeni kwalokho okuzwayo, hayi kulokho okukhulunywayo, bagcina beheha okuqondile ababezama ukugwema. Isikhathi eside, nami, ngokungahlosile ngasebenzisa amandla ami okucabanga. Ngazibona ngihluleka, ngabona izikweletu ziqongelela, ngabona amathuba ehamba, futhi ngalo lonke loluhlu lwezithombe zengqondo, ngakha imvamisa yokuntuleka nokungenami. Umphumela wawulindelekile, ukuntuleka okukhulu, ukwesaba okukhulu, ukuqinisekisa okwengeziwe kokuthi ngiqinisile ngezinto ezazingenza ngesabe. Kuze kube usuku engabona ngalo ukuthi amandla okucabanga ayisibuko, nokuthi ayebonisa hayi lokho engangikufisa, kodwa lokho engangikubona kungenzeka. Ngaleso sikhathi, ngaqala ukuhlola ngokujulile amandla okubona ngeso lengqondo. Ngabona ukuthi abasunguli abavelele, abaculi, nabaholi besikhathi esidlule babelana ngesici esihlukile, babeyiqonda kahle indlela yokusebenzisa amandla okucabanga njengendlela yokudala okuhloswe ngakho. UThomas Edison, ngokwesibonelo, wacabanga ngesibani segesi engqondweni izikhathi ezingamakhulu amaningana ngaphambi kokuba sibe khona ngokoqobo. uWalt Disney wakha yonke le nhlanganisela yakhe eseyaziwa kakhulu kudala ngaphambi kokubeka isitini esisodwa konke engqondweni yakhe. Babeqonda ukuthi ingqondo iyilebhu yobukhona, nokuthi noma yini ephindaphindwa ngamandla omzwelo afanele kuleyo ndawo ekugcineni ibonakala kule ndawo. Ngabe sengiqala ukwenza le ndlela. Njalo ekuseni, ngangihlala isikhathi esincane esithulini futhi ngibona ngeso lengqondo ngiphila impilo engiyifunayo, hayi njengephupho elikude, kodwa njengeqiniso lamanje. Ngabona iminingwane,
abantu abangizungezile, izingxoxo engangizenza, imizwa umzimba wami owawuyibonisa. Ukhiye wawusekunxumeni ukuthi lelo qiniso selivele lisunguliwe. Kwakungesona isimo sokulingisa, kodwa sokuqukatha imvamisa yalokho engangikubonisa. Ekuqaleni ingqondo yami yamelana. Kungathi, lokhu kuyiphutha elikhulu, awukakafinyeleli kuleso simo okwamanje. Futhi kungqophamlenze kulokhu lapho abantu abaningi bayayeka khona. Ngoba badida ukuzilolonga ngokubona ngeso lengqondo nokwenza amaphupho asobala. Kodwa-ke, amandla okudala okucabanga awenzi ngamaphupho angenasisekelo, amayelana nokuqeqesha ukuvama noma ukuzizwa. Inqubo yokushumeka engqondweni yakho engaphansi konembeza lokho osekuvele kuyinkambiso kuyo. Uma uzwa okuthile ngamandla nangokungaguquguquki, ingqondo yakho ayihlukanisi phakathi kwalokho okuphathekayo nalokho okucatshangwayo. Iqala ukuhlanganisa kabusha izixhumanisi zemizwa, bese umzimba uqala ukuzwakala ngokuvumelana nalolu lwazi olusha. Futhi uma umzimba udlidliza, iqiniso liyasabela. Kwake kwaba nesikhathi lapho ngangiphatha ikhadi elincane esikhwameni sami semali elinegoli elilodwa, elibhalwe ngokucacile kulo. Ngangilibheka kaningi insuku zonke futhi ngibone ngeso lengqondo sengilifezile lelo goli. Lesi senzo esilula sangivusela umuzwa wokuzifezela. Futhi njengoba isikhathi sasihamba, ngaqala ukuqaphela izingxoxo ezincane, abantu abalungile bephambana nami, amathuba amangazayo, imininingwane eyayibonakala ivela ngokuzenzakalela. Kodwa akukho okwenzeka ngengozi. Lezi kwakuyizimpendulo zokuzwa kwami kokuthile okusha okwakungaphakathi kimi engangikwenzile. Iphuzu elimangazayo kakhulu ukuthi lolu hlelo aluxhomekile esimweni sakho samanje. Noma ngabe i-akhawunti yakho yasebhange ayinalutho olulodwa, noma ngabe izimo ezikuzungezile zibonakala zikhawulelwe, amandla akho okucabanga akuxhumanisa ngqo nomhlaba wamathuba angenamkhawulo. Kunjengokuvula isiteshi esihlukile esikrinini sakho seqiniso. Ngenkathi abantu abaningi babambelela kulokho abakubonayo, wena ungakha isixhumanisi nalokho okungakabonakali okwamanje, kodwa osekumi ngomumo. Futhi yonke indalo ijabulela ukuphendula kulabo abanesibindi sokuzwa okwedlule izimo zesikhashana. Abantu abaningi bathi abakwazi ukubona ngeso lengqondo, bethi imiqondo yabo iyazula. Lesi simo senzeka ngoba abaningi bajwayele ukuphupha okungenanjongo. Kodwa-ke, ukubona ngeso lengqondo kuyisenzo sokudala esisebenzayo. Nguwe olawula umhlaba wakho wengqondo futhi unqume ukuthi yini ezoboniswa lapho. Ukuvama kwemizwa oyifakayo kuba sobala kakhulu. Imfihlo ilele ekungaphusheni izithombe, kodwa ekugxileni ekutheni lokho kungakwenza uzizwe kanjani. Umuzwa ulimi lokuvama, futhi yilokho yonke indalo ekuqondayo. Ngaqala ukuqaphela ukuthi ukuzilolonga ngokubona ngeso lengqondo kwakungelona nje ithuluzi lokubonisa ngaphandle, kodwa futhi lokuhleleka. Kwangenza ngahlala ngixhumene nenjongo yami, kungisiza ukuba ngenze ngokuvumelana nokuvama engangikukhipha. Uma uzizwa unothile, uqala ukwenza izinqumo eziningi. Uma uzizwa ufanele, uziphatha njengomuntu obalulekile. Futhi lokhu kusungula umjikelezo omuhle, lapho ukuzwa kukhuthaza ukuziphatha, futhi ukuziphatha kuqinisa ukuzwa. Uma ufisa ukuzwa amandla angempela okucabanga, ngiphakamisa umsebenzi olula. Ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, zinikezele imizuzu emihlanu ekuseni nemizuzu emihlanu kusihlwa ukucabanga ngokuphila okufisayo. Zibuke uhlala kuleli qiniso ngemininingwane eminingi, indawo, abantu, imizwa, imibala, imisindo. Kodwa ngaphezu kwakho konke, yizwe. Zizwe ukwaneliseka, ukubonga, ukuthula kokuba usukuleso simo. Kwenze lokhu nsuku zonke, ngaphandle kokulinda isikhathi esithile sokubonakala kwaso. Vele wethembe lendlela futhi ugcine ukuzwa. Kancane kancane, uzoqaphela okuthile ngaphakathi kuwe kuqala ukuguquka. Ukwesaba kuyaphela, ukukhathazeka kuyancipha, futhi kuvela ukuthula okukhulu, ukholo olungaphezulu kokukhuluma lokuthi yonke into ihlelekile, ukuthi iziqephu ziyahlangana. Futhi kulesi simo lapho isimangaliso sibonakala khona. Ngoba uma ingqondo ihambisana nomzwelo ofanele, yonke indalo ithatha umsebenzi wokuhlela kabusha okunye.
Lokho okucabanga ngokholo, okuzwa ngenkuthalo, nokukugcina ngokuphikelela, kuhlala kubonakala. Amandla okucabanga asebenza njengesixhumanisi phakathi kweqiniso lamanje namandla esikhathi esizayo. Futhi ngokufunda ukuxhuma leso sixhumanisi ngenjongo, uyaqaphela ukuthi awuzange uhlale usengozini yesenzo sendalo, kwakuyiyona indalo elinde ukuzwa kwakho ngokuvumelana nalokho okufanele kube okwakho ngokomthetho. Ukwesaba kumela okunye kokuzwa okubuthaka kakhulu okukhona futhi, ngendlela exakile, okulinywa kakhulu abantu abaningi. Kuzifihla ngaphansi kwesifihlo sokuqapha, ubuhlakani, ukucabanga okunengqondo, kodwa, empeleni, kuwumfutho nje wokuphikisa. Ukwesaba isithiyo esivimbela ukugeleza kwangaphakathi kwamandla okukhiqiza ngakuwe. Akuqedi ikhono lakho lokubona ngeso lengqondo, kodwa kuphazamisa amandla kazibuthe okufanele ahehe izifiso zakho. Futhi ingxenye emangazayo kakhulu ukuthi ukwesaba, ezimweni eziningi, akuveli esikhathini samanje, kungumlando wezinto ezedlule noma ukubikezela kwezenzakalo zesikhathi esizayo. Kwenza isithombe esikhohlisayo sokuzwa, ukuzwa okukhulisa ngengozi. Isikhathi eside, ngahlala ngivalelwe yilolu hlobo lokwesaba. Ukwesaba ukwehluleka, ukukhathazeka ngokunganele, ukwesaba ukuphoxeka ngenxa yezinto ezilindelekile. Ngangivuka njalo ekuseni nginomuzwa wokuthi kukhona okubi okuzokwenzeka, noma ngabe iqiniso libonakala lihle. Lo muzwa wokubikezela wenzeka ngempela. Lapho ngikhipha kakhulu lawo mandla, lapho kwavela kakhulu izimo zokuwakugcizelela. Kwakungemva kokuqonda ukuthi ukukhathazeka akukhombisi ukuhlehla, kodwa kuwumfutho wokuthuthuka, lapho ngashintsha khona indlela engisebenzisana ngayo nakho. Iqiniso ukuthi ukwesaba akupheli ngokwanda kwamandla akho, inhlalakahle noma ulwazi. Kuyaguquka, kodwa kuyaqhubeka nokubonakala. Umehluko usendleleni osabela ngayo lapho kuvela. Njengoba ngangicwaninga ngokujulile ekufundeni kokuzwa kwamandla, ngaqonda ukuthi ukukhathazeka kuwumfutho nje ongasebenzisi kahle. Kumela amandla okudala afanayo, kodwa aphazanyiswa yimibono ekhawulelayo. Uma ubazi ubuciko bokubuka ukwesaba ngaphandle kokuphikisa, kwenzeka into engavamile, kuba umfutho oqhubekayo. Kwakunjalo isipiliyoni sami lapho ngikhetha ukushiya umnyango wezomlilo ukuze ngiqale ibhizinisi lami. Ngangingenazo izinsiza zemali, alukho ulwazi, futhi, ngikhuluma iqiniso, ngangingacacile ngezinyathelo zami ezilandelayo. Kodwa-ke, umuzwa wangaphakathi wangitshela, qhubeka, futhi indlela izovela. Ngangizizwa ngesaba, kodwa ngakhetha ukuqhubeka noma kunjalo. Kwakungqophamlenze kulowo mxube wesibindi ohlanganiswe nokukhathazeka lapho zonke izinto zaqala ukwenzeka khona. Ukungakhululeki kwakukhona, kodwa angikuvumelanga ukuthi kulawule indlela yami yokuzwa. Impumelelo ayikona ukuqeda ukwesaba, imayelana nokugcina ukuzwa kwamandla aphezulu noma ngabe kuzama ukukudonsela phansi. Abantu abaphumelele kakhulu engake ngabahlangana nabo, futhi ngibe nelungelo lokwazi abaningi, bayakuzwa ukukhathazeka njenganoma yimuphi omunye umuntu. Umehluko ulele eqinisweni lokuthi bafunde ukuhumusha ukwesaba njengesibonakaliso sokuthi basendleleni efanele. Ukungabaza kusebenza njengesikhombisi sokuthi usondela ezingeni elisha lamandla. Uma kuvela, kukhomba ukuthi ukhululeka ezindleleni zokuzwa ezedlule, futhi ingqondo yakho engaphansi konembeza izama ukukugcina endaweni yakho yokunethezeka. Ngenxa yalesi sizathu, noma nini lapho kuvela ukukhathazeka, kugubhe. Kuwubufakazi bokukhula kwakho. Isayensi iqinisekisa leli qiniso. Izifundo ze-neuroscience ziveza ukuthi umuzwa wokwesaba wenza kusebenze izingxenye zengqondo ezifanayo ezibhekene nenjabulo namandla, umehluko kuphela usembonweni. Umzimba ubona ukwanda okufanayo kwamandla, isisusa esifanayo samakhemikhali, kodwa ingqondo inikeza imibono ehlukene. Uma ukubeka njengengozi, umzimba uthatha isimo sokuzivikela. Uma ukubiza ithuba, umzimba utshekela ekwandeni. Amandla afanayo, kodwa ukuvama okuhlukile ngokuphelele. Ngikhumbula ingxoxo nosomabhizinisi ophumelele kakhulu eNew York City. Washo okuthile okungakaze kusuke engqondweni yami, nginqobe umkhuba wokuya kulokho okungesabisayo, ngoba ngiyaqonda ukuthi konke engikufisayo kulele ngaphandle kwakho.
Futhi lokhu kuqonda kuye kwaphindaphindwa abantu abaningi kakhulu abathuthukayo ngempela. Ukwesaba umqaphi omkhulu ngaphambi kwesigaba esilandelayo. Kuvela ukuze kuqinisekise ukuzwana kwakho kokuzwa, ukuze kubuze ukuthi ngempela uyamemezela yini ukholo lwakho. Ngokugwema ukukhathazeka, yonke indalo iyaqonda ukuthi awukakulungeli okungakaze kwenzeke. Kodwa-ke, uma ubhekana nakho, kuyavela phambi kwakho. Ukwesaba kumisa amandla obuncane, futhi kuphela buthakathaka uma bukhanyiswa ngokuqonda. Isenzo sokucabanga ngesaba sesivele siqala ukubuna kwaso, ngoba uyayeka ukuzwa ngomzwelo obuhlungu futhi uqale ukuzwa ngokugcwele kwamanje. Kukhona umkhuba olula engiwamukelile futhi engiluleka wonke umuntu ukuba awulandele, noma nini lapho kuvela ukwesaba, zibuze, lokhu kungakhululeki kuzama ukungivezelani. Futhi yini engaba ukuphambana kwalo muzwa kulesi sikhathi? Uma ukwesaba kuhlebezeza akunakufezeka, ukuphikisana ngiyakwazi. Uma ukwesaba kukhomba konke kuzohluleka, okuphambene konke kuhlelekile kahle kakhulu. Ngokubona ukuphambana nokukhetha ukuzwa ngalokho kuvama, wakha isixhumanisi sokuzwa esiguqula ukukhathazeka kube ukholo. Ukholo empeleni lumela ukuzwa okuphakeme kakhulu umuntu angakuzwa. Alufuni ubufakazi, luyabukhiqiza. Uma ubeka ukwethemba okungenamkhawulo, umzimba wakho uyashintsha, ukuqonda kwakho kuyashintsha, imvilophu yakho yamandla iyaguquka. Ukholo ukuvama okuguqula amathuba abe amaqiniso aphathekayo. U-Oprah Winfrey uvame ukusho ukuthi noma nini lapho ezizwa esaba ukuqhubekela esigabeni esilandelayo, wayevusa isisekelo esiyisisekelo, ukwesaba kuyisicelo esibi. Futhi yilolo qiniso elingenakuphikwa. Ukwesaba kuwumemezo wamandla wokuthi uthemba ukusweleka kakhulu kunokugcwala. Ngokuphambene nalokho, ukholo luqiniseko lokuthi yonke into isivele isebenzela inzuzo yakho, noma ngabe ukubonakala okungokoqobo akukuboni. Ukukhathazeka akunakugwenywa, kodwa-ke, ukuzinikela kuko kuyisinqumo somuntu siqu. Ngawo wonke umbango, kulahlekelwa ingxenye eyodwa yokubusa kwakho phezu kwakho. Futhi lapho ukhetha ukuphindaphinda ukuveza umuzwa onamandla kunawo, yilapho namandla akho angaphakathi ebonakala eqina. Isibindi asihlaleli ekungesabini, kodwa sitholakala esinqumweni sokukhipha uthando nokuvikeleka ngisho naphakathi kwezimo ezingacacile. Empeleni, ukwesaba kumane kuyisikhumbuzo sokuthi okuthile ngaphakathi kuwe kufisa ukukhula kodwa kusekho ukungabaza ngamandla akho. Kusebenza njengobizo lokukhula. Futhi uma wamukela lolu bizo, amandla akho angaphakathi ashintsha ngokushesha. Indawo yonke iyabona, amandla ayaphendula, futhi impilo iqala ukuholela ezindaweni ezazibonakala zingenakufinyelelwa ngaphambili. Ngoba ukwesaba kwakungameleli ukuphela kohambo, kwakuyilo empeleni uhambo uqobo. Yonke indalo iphendula lapho umuntu egxilisa khona ingqondo yakhe. Amandla empilo ahlangana ngqo lapho ukugxilisa ingqondo kuqondiswa khona, futhi leli ngelinye lamaqiniso ayisisekelo kodwa ahlala engawanakwa iningi lesintu. Lokho okondla ngemicabango yakho nemizwa yakho kuyachuma, lokho okudela futhi uyeke ukukondla kuyaphela. Ukunaka kuyinjini yamandla angaphakathi. Njalo lapho ucabanga, uzwa, futhi ukhuluma ngesihloko esithile, ukhulisa leyo mizwa ngaphakathi kuwe. Yingakho abantu abaningi behlala bevaleleke ezindleleni eziphindaphindwayo zobunzima, baba ngongoti kulokho abangakufuni, bephindaphinda futhi beqinisa umuzwa walokho abafisa ukuqeda. Ngawufunda lo mfundiso ngokuhlangenwe nakho, nangendlela eyinselele kakhulu. Kwakukhona isikhathi lapho ngachitha amahora amaningi ngikhathazeka ngezibopho zezezimali, izikweletu, nemiphumela engacacile. Ngakhuluma ngesifiso sokuba nengcebo, kodwa ingqondo yami yayiqondiswe ekushodeni. Ngabheka izitatimende zasebhange ngiveza ukukhathazeka, ngabheka ikusasa ngiveza ukungabaza. Futhi impilo yakwenza ngendlela efanayo ngokuqondile, kwavela izimo eziningi ezaqinisekisa ukungakhululeki kwami. Kwaba yilapho kuphela lapho ngiqala khona ushintsho oluqondile ekunakekeleni kwami lapho izinto zaqala ukushintsha khona. Okusemqoka kulele ekuqondeni ukuthi ukugxilisa ingqondo kungamandla okusungula. Kusebenza njengebhulashi elidweba isithombe sempilo yakho.
Ngokugxilisa ingqondo yakho kokuthile, ukhipha umlayezo wokuzwakala endaweni yonke, uqinisekisa, yilokhu engifisa ukukuzwa. Futhi indawo yonke exhuma nemizwa, ayihlukanisi ukuthi into ogxilisa kuyo ingqondo yakho iyifisa noma iyayenqaba. Imane ikhulisa lokho okugcinwa ukunaka kwakho. Ngakho-ke, uma ukugxilisa ingqondo yakho kuwela ezinkingeni, uheha izinkinga eziningi. Uma kusezindleleni zokuxazulula, kuheha izindlela eziningi. Ngaqala ukufundisa ingqondo yami ukuthi ibone ngale kwezinkinga futhi ihlonze lokho okusebenza kahle ngokuphelele. Ekuqaleni, umsebenzi wawubonakala ungenakwenzeka uma kubhekwa ukuthi ukucabanga kwami okwakungaphakathi kwahlala kufuna amaphutha ekubikezeleni umphumela omnyama kakhulu. Nokho, ngaziphoqa ukuthi ngishintshe umbono wami. Esikhundleni sokucabanga, nginenkinga yezikweletu, ngacabanga, ngifunda ukuphatha ukuhamba kwemali ngobuchule obukhulu. Esikhundleni sokusho, lesi simo siyinkimbinkimbi, ngasho, lokhu kunginika amandla. Izinguquko ezincane ekunakekeleni ezasetshenziswa ngokuzikhandla, zaqala ukuguqula ngokuphelele amandla ami angaphakathi. Futhi umuzwa, njengenjwayelo, washintsha imiphumela. Ngesinye isikhathi, ngezwa isisho esasingithinta kakhulu, izimo azikaze zishintshe ngokulwa nesimo esikhona. Ukuze kuvele ushintsho, yakha indlela entsha yokucabanga eqeda eyangaphambili. Lokhu kwakuyisenzo sami ngqo. Ngayeka ukulwa nokushoda ngase ngiqala ukwakha ngengqondo ukubonakaliswa kwengcebo. Esikhundleni sokuphendula nje esimweni esikhona, ngaqala ukucabanga ngempilo entsha. Lapho ukugxilisa ingqondo kushintsha, amandla empilo ayazihlela kabusha. Kufana nokulungisa ilensi yekhamera, lokho okwakungacacile kuyacaca, futhi lokho okwakubonakala kukude kuqala ukubonakala. Abantu abazuza impumelelo enkulu abaphili impilo engenazo izinkinga. Bamane bafunde ukuqondisa ukugxilisa ingqondo yabo. Banolwazi lokuthi ukunaka kumele isipho esiyigugu kakhulu esingesabo. Uma uqondisa ukunaka kwakho entweni engathandeki, utshala amandla empilo kuyo. Futhi amandla empilo yimali yendalo yonke. Lapho ngiqala ukuqonda lokhu kusebenza, ngaqala ukubheka imicabango yami njengokutshalwa kwemali. Ngazibuza, ingabe lo mcabango engiwucabangayo manje ungiqondisa eduze noma ungikude nemizwa engifisa ukuyigcina? Uma impendulo kwakuyinto engikude nayo, ngawushintsha ngokushesha. Ngikhumbula isikhathi esisodwa esangicacisela amandla alokhu. Kwakukhona uhambo lwasemoyeni ngibuyela eToronto, ngachitha cishe amahora 2 ngikhathazeka ngebhizinisi elalibonakala liwe. Lapho ngifika phansi, ngangizwa ngikhathele, nokho, akukho okwakushintshile, ngaphandle kokudonswa kwamandla ami ngenxa yokugxilisa ingqondo okungalungile. Ngalo mzuzu, nganquma ukuthi angisoze ngaphinda ngamosha amandla ami kulokho engangingafisi ukukukhulisa. Futhi kwaba kusukela ngaleso sikhathi lapho ngaqala ukubona okuthile okuthakazelisayo, lapho ngigxilisa ingqondo kakhulu ezimweni ezinemizwa ephakeme, yilapho indawo yonke yayibonakala ingena khona esivumelwaneni nami. Abantu abalungile babonakala ngesikhathi esifanele, amabhizinisi aqhubeka ngaphandle kwezithiyo, izinto ezibalulekile ezifanayo zenzeka njalo. Kwakubonakala sengathi impilo ihambisana nokucaca kokunaka kwami. Futhi ngandlela thile, kwakuyilokho ngqo okwakwenzeka. Isayensi ye-quantum isivele iveza ukuthi umbukeli uyashintsha indlela amandla ahlaziwayo abonakala ngayo. Isenzo sokubona nje, sokuqondisa ingqondo entweni, siyishintsha indawo ye-quantum. Lokhu kuwubufakazi bokufunda ukuthi ukugxilisa ingqondo akunamandla, kuyasungula. Futhi uma le ndlela yokucabanga iqinisile, wonke umcabango ohlakazekile, konke ukukhala, nawo wonke umuzwa ongemuhle kuyindlela yokusungula ngaphandle kokunaka. Yingakho ngaqala ukuzijwayeza indlela elula, noma nini lapho okuthile kungihlupha, esikhundleni sokuphendula ngokushesha, ngangihogela umoya kakhulu bese ngibuza, yini imfundiso efihliwe lapha? Lesi simo sifuna ukungitshengisani? Lo mbuzo washintsha ngokushesha ukugxila kwami ekukhuleni, hayi obunzima. Futhi kwakumangalisa ukubona ukuthi, ngemuva kwalokhu kushintsha, izixazululo ezazingabonakali ngaphambili zaqala ukuvela ngokuzenzakalelayo. Ukugxilisa ingqondo kukubonakaliswa kwamandla.
kunquma ukuthi uzoqhubeka yini nokuphinda okwedlule noma wakhe ikusasa elisha. Uma uvuka futhi ucabanga ngezifiso ezifanayo, uzwa imizwa efanayo, futhi uveza imingcele efanayo, uphindaphinda okwedlule futhi ukubiza okwamanje. Kodwa-ke, uma, ngokuphambene, ukhetha ngamabomu ukuqondisa amandla akho kulokho ofisa ukukuzwa, ngisho noma umhlaba okuzungezile ungakhombisi izimpawu zakho okwamanje, uqala ukukhipha ikusasa, futhi yilokho ikusasa elibonakala ngakho. Indawo yonke ayiphenduli kulabo abazizwa beswele, kodwa kunalokho kulabo abazwakala ngokucaca. Futhi ukunaka kuyithuluzi elinikeza imizwa yakho lokho kuqonda. Ngakho-ke, ngokuzayo lapho okuthile kuphuma ezandleni zakho, ungabuzi, kungani lokhu kwenzeka kimi, kodwa kunalokho, kuphi ukugxila kwami okukhombe khona njengamanje. Ngoba lo mbuzo, ngaphezu kwanoma yimuphi omunye, unamandla okushintsha yonke into. Ngokushintsha ukunaka kwakho, uguqula indawo yakho. Futhi lapho indawo yakho iguquka, ngokungenakugwenywa, umhlaba ushintsha nawe. Amandla owaphethe kulesi sikhathi adweba izahluko ezizayo zokuphila kwakho, futhi wonke umcabango owukhetha ukuwukhulisa uyimbewu etshalwe enhlabathini engabonakali yamandla. Ngakho-ke, gcina leyo mizwa, gcina lesi simo, futhi ubone ukuthi indawo yonke iqala kanjani ukuphendula ngokuqondile kulokho okusakazayo. Futhi ngaphambi kokuthi uqhubeke nosuku lwakho, cabanga ngomuntu ongase azuze kulo mlayezo, umuntu ongadinga ukukhumbula ubungoti abaphethe phezu kweqiniso labo. Thumela lokhu kurekhodwa okubonakalayo kulowo muntu, wabelane ngalokhu kuzwakala nabo. Yile ndlela esisungula ngayo ukugeleza kokukhanya okusiphakamisa sonke. Ngiyabonga kakhulu ngokuba nami kuze kube manje nangokuvumela lamandla abalulekile ukuba ajikeleze phakathi kwethu. Hlala uqinile kule ndlela yokukhula, njengoba ukuqoshwa okulandelayo kuzokuholela ekujuleni okukhulu kulokhu kuvuka. Ngibheke phambili ebukhoneni bakho.